nawo especially family yakho. Uyabona. So ezinami ubaba wosambodi ngicabanga ukuthi kubalekile ukuthi ngilibone iphutha lami ukuze nami ingane zami zifunde something ukuthi mangabe wonile kubalekile ukuthi uxolise. Ngoba umuntu ongaxolisi nomuntu ongalibona iphutha lakhe akuphileki naye. So kubalekile ukuthi mangabe ulibona iphutha lakho uxolise. So baningi abantu abangithintile ngendlela ezahlukahlukene bengibonisa ukuthi kumele ngixolise kanjani. Ukuthi kumele ngixolise kahle kahle. Bebengangicontrol ukuthi ngithini. So ngase ngicwaninga ke nje lokho nami ngase ngiyibuka ivideo ngabona nami ukuthi hayi nokugejekile ngoba asijwayelene phela kangako naleli qhawe. So ukudlalisa umuntu ongamjwayele kuyiphutha lokho. Uyabona angikwazi ukuthi ngingajokisa umuntu engiqala ukumbona lo muntu usuthi ngisuke ngimjwayela kabi ngamanye amazwi ngoba ngisuke ngingamazi. So ngiyaxolisa ke mfethu ukuthi kumayogathi nakubalandeli bakhe nje bamthanda kakhulu. Naye wonke umuntu okulesi simo sokukhubazeka. Ngoba nami ngisasemusha ngisengamthola umntwana onjengomayogathi ngoba uNkulunkulu awumazi ukuthi usiphathileni. So umayogathi naye akazenzanga njobe nje. So ngirealizile ukuthi kuyiphutha elikhulu ukuthi kube ngazi manje inkulumo mangithe ngiyibheka nami ngiyibona ukuthi ngathi manje ngiyahlekisa. Kodwa ibiyijoke mangithi ngiyibheka mina nongendlela engiyibeka ngakhona. Kodwa manje ijoke ngomuntu okulesa simo ngibona ngazi ukuthi iphutha elikhulu. Nami ngikubonile lokho emva kokuthi bangibonise. Even though kukhona ke ebebe sebesiza Bukela uPerfect TV lapha emakhaya ngiyanimukela igama uShepherd waManqele dabuka le phansi kwahlabisa empembeni la ngibuya khona ke bafethu. Before siqhubeke bafethu izibhethu sekhona on board njengesponsor sePerfect TV sacela ningene kwi promo code lo nibona lapha escreenini ungene lapho ufike ungene kwi code uhamba ubhethe udlala ibhano udlala ibhola abaningi abadlala ngayo le code bathi kuyawineka nawe esho ukuthi ungaba abanye balabo yini ozoyithola kithi uzothola i-voucher ka-50 rand amaspini amahhala uzowathola. So bafethu ngiyacela ningene ku izibhethi maningena kuwe News Perfect TV bafethu namhlanje ngifethu uPhowangidi niyabona nani kwi-Perfect TV siyazi ngaphambilini kuye kwaba nezinkulumo ezitrendayo kuma social media engezinhle kahle sizolungisa isimo ke mhlawumbe umunye ubona ukuthi isikhathi sesihambile asikho isikhathi edlulayo uma ungaqolisi kumuntu ukuxolisa nje ungaze uxolise noma yini but uma uzogcina uxolisile. Phowangidi but angimukele kwi-Perfect TV ngibonga kakhulu mfethu ukuthi ubuyile ungishayela ucingo washo ukuthi mfethu ngiqhamuka nini lapho khona into engifuna uyidlulisa esizweni sonke siphelele. Yes but no mfethu kukhona inkulumo la eyakwasheleleka ulimi kusho ukuthi ngomayogathi shuthi mfethu umayogathi ngiqale nje ngibingelele bafethu ngaqale nje ngivele ngingene bakithi sanibonana emakhaya ngamakhaya emotweni kuphi la nibukela khona lo msakazo lo mabona kude lo iPerfect TV. Cha mina ngumfowangidi uZanefa kumuntu oqala ukungibona ngwakangidi kamaphumulo la ngibuya khona inkomo zakethi ngayishiya iphuza phansi ke mfoti. Ngeke ngize ngiyibongeke namhlanje ngoba ngingonile. So mawonile kufanele uqhamuke usuphapha ngoba kubalekile ukuthi inkulumo yami iqondakale kahle. Manje mawuphapha inkulumo yakhe igcina mhlawumbe ingezwakali kahle. Njengoba usushilo bhuti la kwashelela ulimi la kulensizwa abayibiza umayogathi.
yeah Iblis. yabathi please Mm. cha mfowethu uMayogatha sikaze size sibonane naye face to face. First of all nje bengicela ukuthi South Africa nikunake lokho ukuthi nikwazi lokho ukuthi angimazi ngokumbona face to face. Futhi ngizama uchaza ukuthi ke ayikho inxa phakathi kwami naye mhlawumbe ukhona into wayikhuluma ngangayibonisisa kahle. Kodwa ubekubhuti bengimbona la ngimaze ku social media. Yeah. So mangimaze ku social media ke ngimaze bemchwenza obhuti Cabashe ngokumdlalisa nje beyingcwekela. Yeah. So udume kanjalo. Yabo ngokuthi bamchwenza. So mina ke bengisaqhubeka lapho ke. Uyabona ekuthenini ngi-understanda le business esikulona lo music and naye ngijabulile ukuthi umuntu ol-understandayo ngoba bebekhuluma abantu nje yena akakaze akhulume mhlambe amazwi akhombisa ukuthi mhlambe lekho bengikhuluma mhlambe ngathi kuyimpi yini. Kodwa ke ngeke ngadecide ukuthi ngimfonele emva kokuthi nami ngiyibuke le video le. Ngamfonela ngamtshela ukuthi hayi cha bhuti la kushelela ulimi bengicela ukuxolisa kuwena mfowethu ngoba umuntu engicabanga ukuthi uthintekile wena nabantu abasondelene nawe especially ifamily yakho. Uyabona. So ezinami ubaba woSambodi ngicabanga ukuthi kubalekile ukuthi ngilibone iphutha lami ukuze nami ingane zami zifunde something ukuthi mangabe wonile kubalekile ukuthi uxolise ngoba umuntu ongaxolisi nomuntu ongalibona iphutha lakhe akuphileki naye. So kubalekile ukuthi mangabe ulibona iphutha lakho uxolise. So baningi abantu abangithintile ngeendlela ezahlukahlukene bengibonisa ukuthi kumele ngixolise kanjani. Yeah. Ukuthi kumele ngixolise kahle kahle. Bebengangicontrol ukuthi ngithini. Yeah. Yeah, so ngase ngikucwaninga ke nje lokho nami ngase ngiyibuka ivideo ngabona nami ukuthi hayi nokugejekile ngoba asijwayelene phela kangako naleli qhawe. Yeah. So ukudlalisa umuntu ongamjwayele kuyiphutha lokho. Uyabona angikwazi ukuthi ngingajokisa umuntu engiqala ukumbona lo muntu usuthi ngisuke ngimjwayela kabi ngamanye amazwi ngoba ngisuke ngingamazi. So ngiyaxolisa ke mfethu ukuthi kuMayogathi nakubalandeli bakhe nje bamthanda kakhulu. Naye wonke umuntu okulesi simo sokukhubazeka. Ngoba nami ngisasemusha ngisengamthola umntwana onjengoMayogathi ngoba uNkulunkulu awumazi ukuthi usiphatheleni. So uMayogathi naye akazenzanga njobe nje. So ngirealizile ukuthi kuyiphutha elikhulu ukuthi kube ngazi manje inkulumo mangithe ngiyibheka nami ngiyibona ukuthi ngathi manje ngiyahlekisa. Kodwa ibiyijoke mangithi ngiyibheka mina nongendlela engiyibeka ngakhona. Kodwa manje ijoke ngomuntu okulesa simo ngibona ngazi ukuthi iphutha elikhulu. Yeah. Yeah, nami ngikubonile lokho emva kokuthi bangibonise. Even though kukhona ke ebebe sebesizakele. Yabo. Yabo oswayini. Uyabona. Oswayini bakhona bese besizakele ngaleyo nto le. Impethu. Uyayibona le nto. Uyayibona ya bakhona oswayini bese besizakala. So ngithi nina boswayini hayi ibhande nje. But ngibuyele kukhona omunye umfowethu futhi ebengezweni naye abambiza bathi usiqiniseke mfoka Mthembu. Wangakithi kamaphumulo naye wakangikhulumela insizi. Yeah, wangikhulumela nombhedo. Uyabona lonto le. So njengokuthi kule business esikulona mangabe umuntu obamba amagqubu ngeke uze uye ndawo. Lo wafana ngemzondiki. Uyabona? Nginaye ngifuna ukusho ukuthi ngiyamxolela. Yes. Yeah. Uyamxolela uyaxolisa. Ngiyaxolisa futhi makukhona la ngone khona kuye. Kahle la ngizolungisa la ngimoshe khona. Ma ukuthi khona osale ngephutha
einkulumo zami mhlambe elimazile ngiyaxolisa kakhulu. Omunye futhi umjida engixolisa kuye umcineka. Umcineka ngixolisile kuye. Naye ngicabanga ukuthi usazoxolisa mayethola isikhathi. Lapha kumele axolise ngizombonisa ukuthi ikuphi la kumele axolise khona yena. Yeah, kodwa ke sengikhulumela isayidi lika Zanefa ngithi cha ngiyaxolisa kakhulu futhi ngixolisile kuye ngase ngixolisa futhi emphakathini nabantu abasondele kuyena. Kahle kahle njengamanje uZanefa kumele simbuyisele back. Yabo. So manje mangabe uZanefa ezomosha uZanefa ngeke azaye ndawo. So and manje uZanefa unenhlanhla ukuthi usupportwa nabantu abadala, obhuti abadala abanye babe support uBhekmozi. Manje uZanefa mayezobheda uzoyimosha uZanefa ingoma yakhe, imosha ukubheda kwakhe. So ngithi nje ngiyaxolisa kakhulu kubantu abadala emakhosini yonke indawo. Ngiyaxolisa nje kakhulu bafowethu. Lokhu ngikusho nje kunengoma engiyenzile. Ungaqala engomeni. Yeah. Ngifuna futhi sixolise. Yeah. Abantu bakuthanda kakhulu abantu bakuZimu, eSwazini, Botswana. Sure. NePerfect TV bayayithanda. Yebo. Khona inkulumo engabanga yinhle mawuthi hayi usiqiniseko ikwerekwere. Wangathi manje usocwasa abantu kanti wena ubukhuluma nosiqiniseko. Vele usoxolisile kumfaka Mvelase. Ngiyafuna uxolise nakubalandeli bakho abangaphandle kwamanye amazwe wabakhona khona la South Africa kodwa abangokuhamba ngokusebenzisa igama lethi ikwerekwere. Bayazi ukuthi abangani bami lapho. Awena phela. Awukwazi kanti phela. Uyabusinya phela kanti. Awukwazi kanti. Mina iNdebele ngesikhulumayo because bayangithanda kakhulu eZimbabwe. Futhi ngiyakhuluma nabo ngisho emafonini. Ngicabanga ukuthi abantu abaningi bayangazi ukuthi mina ngumuntu othanda kakhulu ukudlala. So mangabe unenkinga yakho o mhlawumbe uthola ukuthi ubuvela ungizonda. Ayikho into engayixolisa kakhulu kuwena ngoba ngeke ngikwazi ukukulungisa ukuthi ungithanda. Because umuntu onenkinga nawe noma ungabhukuda emanzini uzokutshela ukuthi umthela ngeyintuli. So indaba yalonto leya sisisebenza indaba. Umuntu nje onenkinga fuck off indaba yakhe. Okwamanje nje mfethu ngixolisa kubafowethu laba engone kubona nami engilibonayo iphutha lami. Kodwa futhi engifuna ukukubalula kakhulu ngifuna ukusho ukuthi angixolisi ngoba mhlawumbe kukhuluma obhuti Mgebe. Cha. Ngoba angizange ngibalalele ngezwe ngabantu ukuthi bathini. So ngixolisa ngoba ngiboniswe obhuti Vusizwe Langa. Omunye umuntu okhulume kahle nami wangibonisa ngendlela eyenze ngabona futhi kanti bemvele sengixolisile ngamtshela ngathi hayi sengikhulumile noMayogadi. So laba nje bese bephapha wena bhuti. Ngithi fuck off ukubona. Yeah. Ngithi fuck off kunina bese nisizakele ngalento le. Ngoba kwesinye isikhathi uMayogadi understand le ungene ngawo umuntu lapho la. Just that mina ingoba angimjwayele uMayogadi futhi angaze ngicokolisane naye. Uyabo. So iphutha lami lelo ukuthi ngincokolisa umuntu engamazi. Nawe lapha emakhaya ngiyakufundisa especially labo bathanda ukuncokola ukuthi ungancokoli nomuntu ongamazi. Ngoba kwesinye isikhathi uzoyifaka enkeheni yabo. Yeah. So iphutha lami lelo nje ukuthi ngincokole nomjidi engamjwayele ngamncokolisa ngesici sakhe which is wrong. Njoba nginekhanda elikhulu nje mangaqhamuka umuntu ezothi yeleli ikhanda elikhulu ngingamazi. Yeah, kuyiphutha elikhulu lokho ngoba nami ngidalanga ukuthi ngibe nekhanda elikhulu nomkhaba. So ngiyaxolisa kakhulu guys. Bafowethu ngiyaxolisa ngiyazithoba kakhulu South Africa. Ngiyazisola kakhulu. Baningi abafowethu engibona abanye sebethola ithuba lokuvela. Uyayibona lonto le. Lokho abanye benza ngathi abakubuki kodwa siyabona makukhuluma ngento enje beqhamuka sebezoba umazi uZanefa. Uyayibona abanye bangikhohlwa ngisho ukungidlala emsakazweni. Baqhamuka la sebezowenza ubukherothi la. Uyabona. Uyayibona lonto. Ngiyaxolisa ke bafowethu kulabo bafowethu labo engibabalile abathathu. Usiqiniseko uMayogadi umcineka. Yabona abafowethu engibona ngathi ngibanyathelile. So lokho ngikwenza ngoba
ngifisa ukuthi umuntu omncane mhlawumbe usazowenza amaphutha azi ukuthi kubaluleke kangakanani ukuzehlisa ubone iphutha lakho. Mfethu usithenge indaba emnandi kancane. Sure. Asazi kwenzana ngibuze ukukhuluma ngengoma, siyazi ngokukhuluma ngengoma awujwayele ukushaya eceleni. Oh, hayi. Mfowethu ngikhiphile la i-album. I-album yami ithi igcoka melidala. Yeah. So imnandi kakhulu le album kodwa abantu bengifisa ukuthi ngibaxine ngekhono lami ngoba ngibonile ukuthi abanye bese beqala ukungikhohlwa. So ngibone kungcono ukuthi ngivele ngiqhulula ama hit kuphela. So kuneyingoma ezikhona ke la kunengoma kodwa engibona ukuthi baluleke kakhulu ekhuluma ngesilo. Ngoba isilo kakhulu uMisizulu siyamazi ubekiwe ilanga libalele ngaleyo ndlela. Angazi lutho ke mina ngoba ngwangide angazi lutho endlunkulu ukuthi kuhamba kanjani. Ezinye izinto siyazizwa nje asingeni lapho kodwa into ebalekile ukuthi ngazi ukuthi uyinkosi yethu thina amaZulu. Kubalekile ukuthi simvikele amazulu. Abafana bakaZulu. So mangabe kukhona umfana noma mhlambe kukhona abelungu abafuna ukuqetula inkosi yethu kumsebenzi wethu njengamaciko ukuthi simvikele. Noma singawona amaciko nje singamabutho singabafowethu abamaZulu kubalekile ukuthi inkosi yethu siyivikele. Kungiphatha kabi ukubona uthola ukuthi kwesinye isikhathi ke kwenzeka uthola ukuthi inkosi yethu mhlamba ayivikele ngendlela efanele. Abekho abakhulumeli kodwa bakhona kodwa futhi abekho. So kusiphatha kabi lokho ngoba phela inkosi yethu thina singeni ukuthi umuntu wenzani nomuntu wenzani ngoba akekho umuntu ongenasici egcineni kosuku naye umuntu. So kubalekile kakhulu ke ukuthi sazi ukuthi sinenkosi yethu ekumele siyihloniphe siphinde futhi siyivikele. So le ngoma engiculayo ikhuluma nje ukuthi uZwelithini ubaba uMisizulu kaZwelithini ukukhumbuza abantu abaphethe ukuthi siyamazi ukuthi thina njoba sikhona nje sinendlula mithi njengoba nami ngizoxolisa nje la kuMayogadi ngihlonipha naso isilo ngoba nami ngingaphansi kokwakaZulu. So mangabe ngizokhombisa ubuhlaza ngenze into embi egcineni kosuku kuzothi wapi lo muntu mase kuthiwa owakaZulu. Manje ngibone kungcono ukuthi ngenze ingoma ehlonipha isilo. Le ngoma kodwa izongena ke kwi-album kwi-EP engizoyikhipha mhlambe ngolwesihlanu uma singaphazamisekanga. Ngicabanga ukukhipha i-EP ngifuna ukubaxina nje ngoba le album engikhiphile yona iyahamba kodwa ngifuna ukuthi kahle kahle ngingakusho ukuthi uZanefa ngibone ngathi kulonyaka bazomthanda ngenkani laba ngathi abamthandisisi kahle ngoba ngicela nje lapha emakhaya ukuthi mangabe ungangithandi hambe uyothenga imoto ngoba eTexini uzongizwa cabanga. And manje mangabe futhi ungangithandi kuzobaleka ukuthi uyokwakha wedwa entabeni ngoba kamakhelwane uzongizwa cabanga yabo kulonyaka yabo cabanga nje thuthi awungithandi. So zama ukuthi ufake isimfonyo ngampela ngoba ngifikile ngiyeza guys impela nje izitha zami ngiyithembisa injabulo. Yeah. So ngibonga kakhulu ukuthola ithuba nakuyona iPerfect TV futhi ukuthi ngibuye sizokwenza i-damage control sikwazi ukuthi sixolise abantu siyacela ukuthi bahloniphe kakhulu amakhosi. So naye uMayogadi mina kimi ngimthatha njengenkosi ngoba njengoba enetalent likanje futhi umuntu onogazi thina akasikhulumi nanoma inobani naye uMayogadi njengoba sikhuluma ngaye ngoba phela naye usezingeni lokuthi singakhuluma ngaye. Yeah. So ngizama ukuthi ngikuveze lokho ukuthi nakuye umfowethu azi ukuthi sasingeke phela sikhulume ngomuntu ongaziyo. So ngoba sike saphuma ephepheni nje naye ku front page nami kade ngayigcina i front page. Naye uMayogadi ngicabanga ukuthi kade wayigcina i front page. Uphumile ke kodwa ngakho ukuthi sikhulume ngalendlela kodwa ngicela nje ngiyaxolisa kakhulu
angifuni ukuthi ngiqamba amanga ukuthi nje kwesinye isikhathi phela uma ukhuluma kumele ube serious kuphela ngoba uyabona kodwa nje ngixolisa nje kakhulu guys especially kumndeni wakhe nabantu nje abamthandayo uMayokathi nabantu abakusesimeni sakhe ngithi nje bengayithathi njengokuthi nami ngumzali ngubaba so angithandi kube ubaba ongenangqondo ongaliboni iphutha lakhe so ngithanda ukuthi ngiyisola kakhulu emagameni ami engwalokhuzile nomunye mhlawumbe ngeke ngamnyathela ke uthola mhlawumbe bengandakanga ukuthi ngiyamnyathela mhlawumbe uthola kwesikhathi nokuncokolisa amaqhawe yabo mhlawumbe uthothi ngiyancokola ngempela ngiyaxolisa mfethu uma ushisa ungizodela ukuthi mhlawumbe bengicisa iqhawe lakhe anginankinga mina nginenamba zawo amaqhawe wakho yabo mina nginenamba kaKhuzali nenamba kaMthandeni bonke lamajita lawa siyakhuluma nawo so ukukhomba ukuthi asinayo inkinga la qhamuka umlandeli ezokuzona naye umcineka bengifonela ngiyibonile inamba yakhe engifonela ngayibamba okukhomba ukuthi kube nginenkinga or ngiyamzona ngabe ngizomblock you understand so kuhamba kanjalo guys kule business le so umuntu engezi nestress sakhe guys la ezosimosha libumnandi yabo or futhi ungasizakali ngephutha lami kwesinye isikhathi ngoba sethi kuyenze umuntu uthi uyancokola kanti uyancokola mhlambe ibhadi lakhe lakaphumi lonke yabo mase abantu basizakala ngalo ayibayenzile icontent yabo ne no vela ngithi konke nje okamona kuyathengisa yabo ngoba ne video ne voice sengislomo nje kahle kahle njengoba ngikutshela ukuthi kulonyaka bazongithanda ngenkani ongangithandi uyoza ngithande mawungangithandi thenga imoto yakho ngoba etaxini uzongizwa kulonyaka ngicabanga ukuthi ngenkani ngoba indlebe awukwazi ukushayela udrive umthetho ukuthi akangikhiphi so inkinga leyo ke uma ungangifuni kulonyaka kulonyaka yeah yilokho engikusho ngiyabonga kakhulu guys bafethu inkosi ngibusise sekhulumile umfo wangidi Mayokathi mfo kaJama sacela lapho hey umuntu ashawe selele phansi useqolisile nathi Perfect TV siyaxolisa owamvelaso isiqiniseko uyaxolisa mfethu umkhaya wakho lona siyacela nawe lapho umxolele kubaba cha usiqiniseka angixolisi ngiyamxolela yeah uyena ongimoshile okay ngiyangicela ukuthi icace leyo yeah uyamxolela ngiyamxolela okay yes and then ubaba umcineka ubhuti umcineka siyacela naye elimukele uxolo la nangu ngiyaxolisa futhi ngiyamxolela uyaxolisa naye futhi uyaxolela angazi kwayona nowazange ngibona umcineka uyazi ukuthi wone kuphi uyena wazi akakwazi ukuthi athathe imali ayinikeze abanye abantu ngikhona kuyimini engimele umaphumulo hayi siyathemba ukuthi uzolimukela uxolo lakho hayi ngeke ngalamukeli maye ngalamukeli engaye esontweni kumgcibelo no sikhulumile nafethu abafethu abokufika abahlala la mhlawumbe badabuka amanye amazwe njengoba wasebenzisa igama elingelona nimxolele futhi nathi siyaxolisa njenge-channel wonke umuntu wathinteka uphila ngokukhubazeka wazizwa wabaningi abantu besifona lesa sikhathi sithi nje akashawa umuntu eselele phansi iPerfect TV xova ngidi kodwa ke onenkinga hayi akafuseke yeah ake sikwazi phela mfethu ukuthi isikopoloda inkinga kumuntu yeah obevele nenkinga nje ibhandi kulaba kodwa engixolisa kubona cha ngiyazehlisa kakhulu futhi siya-communicate nasefonini ngiqale kubona njengoba ngila yeah kodwa nje obevele ngizonda hayi akafokofe fokofani nina benivele ngagcwali ngami ngizogcwala ngospirala nina uyabona akho bhari yancenga la akho bhari yancenga uyangithola afethu emakhaya ithi pa awe